ngoba abantu abazohlezi bengingabaza nabangeke baze balakhe ithemba kuwe bayisiphazamise empilweni yakhe, kumele baqhelise uma ngabe umuntu emisele ngoshintsho nokwenza kangcono. So kuzofanele ukuthi uyiqaphele ngempela indlela abaziphatha ngayo uma ukhuluma ngayo nangempumelelo yakho. Khona abantu abanomona nje sidalwa. Angikholelwa ukuthi mfethu okay, mhlawumbe ngibeka kanje, mfethu umuntu odaliwe umuntu oyisiphiwo mfethu, yabo obonayo nawe mfethu ukuthi yabo lo mfethu nje from ukuzalweni kwakhe mfethu, yabo udaliwe. Bese uba khona umuntu okhetha ukwenza into engasile bese athi hayi mina ngidaliwe, mina ngiphilile nje nomuntu onjalo Nkosi yami. Futhi-ke bayazi-ke abanye sesizwana nabo, bengingazi nami ngelinye ilanga ngasho kanje, kodwa-ke bayazi sasizwana nabo ukuthi into esayibanga noma eyangena kubudlelwano bethu ungabi nathemba ngempilo. Mina ngimfuna umuntu othi meyibuka izinto ngeso lakhe lokuhluleka bese lowo moya awuphoqa nakimi ekuthenini awungibuse nami ngingabi nathemba. Cha, mawuze nje ngalowo moya mina